Somthandazo weSabatha, isihlabelo senkumbuzo yesizukulwane senkumbuzo yokuzela inkumbuzo kaNkulunkulu. Somthandazo weSabatha, bandla ikhulu lamezwi wezulu nomhlaba, sesingene ehlonipheni imini enkulu eyahlonishwa ngubaba wethu umezwi wezulu nomhlaba, eqedeni kwakhe ukwenza izulu nomhlaba nezinto zonke. Mdumiseni odumisekayo. Emhlabeni naphezulu. Ngiyayikhetha inkosi enkulu yasephakameni. Bantu abayingcwele, ngizocela enkosini yasephakameni ukuba ingivumele ukuba ngikhulume lokho okuthanda yona, ngingakhulumi okwami. Sengiyiphambi kwesihlalo sobukhosi ngesikhathi samanje, ngingumntwana omncane. Ngiyacela uNkulunkulu asephakame bangivumele ngenze eyakhe into, ngingenzi eyami, ngoba eyami isele ngaphandle, isele kithi ekhaya la ngisuka khona. Ngicela sihlabelele ngesihlabelelo se-118, 118. Lalelani.